Nkhazimulo nginamukela uKHANYISANI TV. Igama lami ngumkhulu Nkhazimulo. Masamusha we-channel siyacela subscribe khona uzokwazi ukuthola ama-video ngesikhathi siwakhiqiza. Nkhazimulo ngifuna kuhlebe la kancane. Umuntu mehamba ephehlweni kuthi uyokwenza imvuma kufa. Cha ngamanye amazwi uzoba born again, uzofa lo muntu ade uyena avukiswe omunye umuntu. Enifanele nikwazi ephehlweni sijule izinto zakhona. Engakubeka nje yebo ikhona iprocess yokufika uhambe uphuza igazi lishisa liphuma esilwaneni mawukuthi uzothwasa ngendlela yesinguni. Kodwa into ebuhlungu labantu abamanzi ibona bayaphehlweni, laba kufanele bayephehlweni ibona bangayi. Into embi ke ufika uphuza igazi lapha liyashesha ukubophelana nasesiswini, wangaliphalaza ngesikhathi uyafa. Wenze sure uthola ukugobela o-right. Sengikhuluma nani enesinguni nomngoma enithanda unyema ephahlweni niphuza igazi, kodwa umuntu wena okhupha amanzi, umuntu okhombisayo ukuthi uyithola umuntu amanzi. Ngoba ngiyazi ningi Nkhazimulo esithanda ukuthi zephehlweni ngenxa zokuthi ziyagula. Ngiyaphi la ngiyakhona? Uma ubona ukuthi uyagula, abantu abadala bakukhombisa ufanele wenzeni, ufanele uyephi. Ngaphambi kokuthi uphutha impilo yakho uyibeka phezulu isandla sagobela ongamazi. Akuthatha amakhandlela abantu abadala, elimhlophe, eliyelo, neliblue. Uthatha impepho yamawele. Khulume nabantu abadala. Uke phela ukuthi bayitshela ukuthi ngiyazi ukuthi ngihamba nemimoya. Ngiyavuma ukuthi yebo ngiyagula, ngiyavuma ukunilapha. Makhona isipho ningiphathele sona, ngiyavuma, ngiyasamukela. Sengibonile emaphupheni, ngiyacela ningangigulisi. Ngiyakuvuma lo elifuna ungipha kona, kodwa ngeke ngikwazi ukwenza ngaphandle ukuthi ningihole. Ngiyacela ukuthi ningahlala emzimbeni ningigulise. Kusizaphi ukuvuma? Ngeke utshele ukuthi uhamba nemimoya unesipho sabantu abadala uma sebona bekuphoqa bakuningi enkani. Phela into abazoyenza bazohlala kabi emzimbeni ngoba bona bangale komunye umhlaba. Beze kulo mhlaba ngoba kuzale wena, ngoba khona izinto zasekhaya abathemba ukuthi wena uzozilungisa. Ngenxa yendlela ozaleke ngayo, badipenda kuwena. Ukukhumbula ubona sebayitshela ukuthi abavala umlomo bangakhulumi, sisaphela isikhathi sabo. Bayakwazi ukuthandazela uNkulunkulu, kodwa bakwazi ukuzicela bona ushele. Badinga wena ukuthi ubacele ushele. So kuye kusize uma ugula emzimbeni ukuthi ubeke impepho phansi noma amakhandlela noma uye entabeni ukuthi abantu abadala ngiyavuma isipho, ngiyavuma ngiyazi nihamba nami khona abadinga ukulashwa. Uma khona isikhwama efanele ngiphe sona ngiyazivuma, uma khona iy'nhlanhla namathenda lokho ngiyakuvuma. Ngiyakwamukela ngoba izinto zakithi. Ngeke ungitshele ukuthi mkhulu why sifi ngingavumi. Yini ezobanga ukuthi ungazivumi izinto zakini kodwa ukwazi ukuvuma umfana mekushela ongayena wakini. Kahleni. Sizana okhokho beni badinga usizo la bahlele emzimbeni wenu. Kodwa badinga ukuthi ucommunicate nabo, ukhulume nabo. Makhosi amakhulu.